Wengane yakwethu, uhleleleni ungangeni kule channel yethu ephethe iy'ndaba ey'shisayo laphana wey'ngane zakwethu. Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyelela khona le channel yethu eyunqa phambili umkhanya kude TV bafowethu, inkulu iy'ndaba laphana wey'ngane zakwethu. Siphethe udaba laphana oluthinta umthandeni uphike walala ngomhlane bembuza ukuthi esho ukuthi yena akanayo imanager laphana wey'ngane zakwethu. Thina ngalokhu makhulu sizokulandela iclip lapho khona umthandeni ephika khona ukuthi akanayo. Awu lasho lakho onye igcokama elisha phezu kwentaba enkulu idinga ubana kwadela umthangala wayesekuvela amahlazi. Umshobhe enkani kwaba nenkani lo umthandi nombuka amanqele into ehlala imile nje. Uyabona angizwa ngomuntu, uyabona izwa ngami. Ashila Temete Inkosi yomaskandi ephethe engena manager. Umuntu ophathe engena manager. Yabo ngena manager ngabe ihlala ngitshela ithi ungakwenzi lokho yenza lokho. Ungakwenzi lokho yenza lutho. Shothi ubizo lwami mina alisebenza ubizo la manager. Imanager yami ukuthi yakwandovela isibongo. Mina sengundovela manje ngisesiya umanqele. Awusemanqele yebo. Angina manager mfowethu. Imanager yimi. Ngizenzela intando yami nginekhaya lami elibi esehlathini.